Inhlaka Production akufinyelela zona zonke indawo la kufinyelela khona Inhlaka Production ingasokele leso sikhathi uyazi namhlanje umhla ka-20 kuDisemba bathi-ke i-4th annual Somnandi Music Festival amaciko akhona ngobuningi bawo bathi-ke yithi uLundi yithi amahlabathi basiphethe-ke oLuve siphethe-ke oMashelela siphethe-ke oMzukulu uvela ubona ukuthi-ke amahlabathi hayi asegcwele asefinye onke njengoba enjalo Molase angikubingelele ngomukele kuNhlaka Production. Sawubona kaManjani. Ngiyaphila baba njani? Namhlanje sila baba uSothole uThewozani ingane zakhe ngoba ngizokhumbula ukuthi la iSomnandi siqale nawe lapha kwi-first annual sikwi-4th annual namhlanje. Amazwi ongawadlulisa kuSothole ngaso lesi sikhathi. Ngidlulisa nje ukubonga ukuthi usuka liqala iphupho lika baba uSomnandi la le event. Ngangiyingxenye ezike sizingane zakhe sisonke sewoloni silokhu sila ekhwapheni lakhe enhlanhla thina ke uMasikandi sisenobaba uSothole so nje sizolukhulisekile njalo iphupho lakhe thile esikhulisa ngoba isikhuliso yena akuthi uyabona hlonipha kanjani uyabona ukuthi abaculi basolini bazona kanjani isikole sikaSomnandi kulungile uLuve uthi indoda nendoda iyophiliswa zinqumo zayo uthi gcina nci ukungithatha kancane ngokuzoqhatha noSathane khuluma nababukeli abathandi bomculo kaLuve abathandi bakaLuve qobo lwakhe engakusho 2025 ngikhipha album engikholwa ukuthi imnandi kakhulu bengicela ukuthi nje bengisupport kakhulu because nami ngizile ukuthi hayi kuyakhula kakhulu akithi nengane mayizalwa ayithi isuku biyahamba kancane kancane so njengamanje kuyabuka ukuthi ayindoda sengathi iyakhula zayo ziya ngawo exactly so ngicela ukuthi nje bengisupport umsebenzi wami uyatholakala wonke ama-digital platforms. Ngiyabona ukhathele kuma ukuyoperforma angudedele. Mbukelo Nhlaka bathi-ke uLuve ngwakadibazane. Inkulu indaba kwaNongoma kwaLindizwe Stadium. kwaNongoma kuzovutha ngomhla ka-29 Disemba 2025. Ungaphuthelwa umcimbi omkhulu wonyaka iCharter Music Festival 2025 ohlelwe iCharter Ngobe Foundation. Umculo injabulo ubumbano kanye nokuguquka kuphela ka-2025 lokwamukela u-2026 ngendlela emangalisayo izihlabane zomculo ezihlukahlukene zizobe zikhona. Sibali Malini, uMzukulu, amaQwabe Twins, uMthandeni SK, Dladla Mshunqisi, Khuzani, Mafikizolo, uMenzi, uBig Zulu, uNjabulo Langa, uLimit Nala kanye nabanye abaningi. Uzungaphuthelwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Kanti-ke thenga amathikithi akho manje kwi-CompuTicket. Zonke izindlela zibhekwa Nongoma Lindizwe Stadium. Ungaphuthelwa ukuba ingxenye lobukumnandi obungefaniswe Charter Music Festival. Ithikithi lakho ingxenye yohambo lwakho. Imbila yaswela umsila ngokuyalezela.